Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi usekhulume ngokuthi kungani uSibongiseni Mthetho ekhuphula izinga wabuyela eqenjini. Umthetho ukhombisa ifomu engcono muva nje wenza kahle emidlalweni emibili edlule yeBetway Premiership. Lo mdlalo oneminyaka engu-30 ubudala uthwale kanzima ukugcina indawo yakhe eqenjini ngemuva kokuthi uNabi ithathe izintambo. Kwase kunemibiko yokuthi angase ahambe, nokho ngaphansi kokuqondiswa nguNabi umthetho usethola ugqozi olusha. Ukudlala kahle kwakhe kuHome of Legends Cup eGqeberha umsize wathola indawo yokuqala emidlalweni ebhekene neRichards Bay FC neRoyal AM koweligi. uNabi ukholelwa ukuthi ukuthuthukisa kukaMthetho kuvela ekuqondeni kangcono indima yakhe nokusebenza kanzima ebuthakathakeni bakhe. Ubalula ukuthi umthetho uzinikele ekwenzeni ngcono. uNabi uphinde waveza ukuthi ube nengxoxo ejulile neqembu ngesikhathi sekhefu ngemuva kokuthi bededela amagoli bedlala neRoyal AM nokwenza umdlalo waphela ngosibambene ngo-2-2. Uzwakalisa ukuphatheka kabi ngabadlali bakhe ngokugeja inqwaba yamathuba okushaya amagoli futhi ukubeke kwacaca ngesikhathi sekhefu ukuthi umdlalo wabo umele uthuthuke.